Namhlanje ke angiqale kule sikhathi lapho oqale khona umshikashika ukuthi ngixoshwe. Kusho ukuthi bengibambe uhlelo noma bengibambe lomunye umsakazi kolunye uhlelo oluphakathi nezinsuku. Ngithi mangiliqeda nje sengiyahamba ke ngithi ngisemotweni ngithola i-call eqhamuka ku-producer walolu hlelo ekade ngilwenza. Hayi umphathi omkhulu uyangibiza, hayi ngiphuthumeke nami. Ngifika ke kumphathi omkhulu ayi uhleli yedwa nje useboardroom lapha ahleli khona. Abese yangitshela ukuthi empeleni bengafanele nami ngabe ungenile lapha yanohlelweni. Ngoba manje sine pressure yabantu eninabo kuleli business lenu noma kule company yenu. Kathi ke ngizwe nje ususe emoyeni nakhona ngengacabanga ukuthi ngikhiphe emoyeni ngabe ngathi hayi awuthi ngikiyeke usaliqedela uhlelo. Ngoba uthe umuqala nje emoyeni lo munye walabo bantu okuyena kosibangela ke pressure kakhulu ukuthi khishwa emoyeni nokuthi nje uxoshwe. Nele wakuzwa nje wavele amabombo wabhekisa la emsakazweni samtshela ukuthi hayi kulungile uzokhuluma nami ngabe liphela uhlelo ukhona ke la emsakazweni. Kodwa ke engizokutshela kona manje ukuthi abesebeka incwadi la phambi kwami ukuthi incwadi yokumsuspenda leyo athi lapha sikhona ke manje ukusho ukuthi will unschedule you ulimi ke lo lapha emsakazweni olusuke lisho ukuthi uyasuspendwa noma uyamiswa emsebenzini. Kusho ukuthi ke ngimiswa ngenxa ye pressure ekhozwa phakathi kwabanye yilo muntu athi ukhona la emsakazweni. Ngiyisayineke leyo letter abese ngitshela kumphathi omkhulu ukuthi hayi umtshelile ukuthi uzophinda ambize futhi. Nampela ke bese yambiza amcele ukuthi akangena yangena ingene lensizwa ngiyayazi nami futhi. Bese phendukela kuye ayayitshela ukuthi hayi sengimsuspendile ke. So ngeke usamuzwe emoyeni kodwa ke bese eyicela futhi lensizwa ukuthi ayichaze ukuthi kwenzekeni. Ayichazeke insizwa indaba ukuthi kwenzekeni bese ebuyela kumina ke abuze ukuthi ngizoyikhokhela nini lensizwa imali yayo. Khumbula ukuthi umphathi kahle kahle kulona udaba lokuspace sakhe lo akangena indawo kulolu daba kodwa ke phela ngoba umphathi kufanele ukuthi ngimphendule and ngenze commitment ke ukuthi ngizokwenza kanjani yipi indlela engizokwazi ukuthi ngihlele ngayo. Sama ngazwe nje ukuthi why bekubaluleke kangaka ukuthi umphathi atshele umuntu oyi-outsider ukuthi hayi usengimisile ke emsebenzini njengoba kade ngichazelile ukuthi ubekade ne-pressure eqhamuka kulo muntu ukuthi angimiswe emsebenzini. Ngangicala ukuzwa into enjalo. Hayi kuba ukuthi ke kuyahlukana-ke ngaleso sikhathi committee lokuthi hayi ngizokwenza lokhu uhlelo nalensizwa hayi bese siyahamba ke siyahlukana. Nangilindeleke njengokujwayelekile phela ukuthi umuntu mangabe emisiwe emsebenzini uyabizwa whether ubizela ku-hearing noma kube khona okushiwoyo nje noma abuya noma kuthiwa akazochaza ukuthi kwenzekeni ayilutho. Kuthi enyangeni elandelayo hayi umphathi aphinda ngifonele futhi angibize. Ngingazi-ke noma mhlawumbe ngize kwi-hearing. Mhlawumbe futhi ngingakuveza ukuthi enye into eyayingimangalisile ngimhla wayekade ngisuspenda ukuthi wayeyedwa. Akekho u-progress manager, oku-line manager phela, akukho u-HR, uye nje umphathi omkhulu yena yedwa. Well-ke sekunale nsizwa-ke sesibathathu la. Hayi mayengibiza emva kwesikhathi esingangenyanga bese ngiyaya hayi mangithi ngiyafika nje umphathi hayi angitshela ukuthi hayi kuzoba khona sizojoyina u-HR kodwa kuzomfaka kulayini ngoba wayesehhovisi elikhulu eJohannesburg. La yamfake ku-HR bese ke ngethulela-ke indaba ezaba buhlungu kakhulu ukuthi hayi umsakazo sudecide ukuthi uterminate contract with immediate effect. Aisha benginikeza le ncwadi fanele ngiyisayineke phela. Hayi bese ngimtshela ukuthi hayi ngeke ngikwazi ukuyisayina ngizocela ukuthi ngiyisayine ngibuyise kusasa. Ayavume hayi kulungile abese ke eya ku HR ambuza ukuthi kukhona yena angafisa ukukusho athi HR hayi
akukho angakusho akukho angakuphawula ukuthi kulungile ukuthi yonke into right. Okay, hayi kuba ukuthi ke nami ngiyaphuma ke sengiphuma nayo leyo ncwadi sengixoshiwe ke njalo emsebenzini. No hearing, no meeting, no call, akaze nje kwezi ngagcina ukuhlangana nomphathi omkhulu mhla wayenginikeza incwadi yokungisaspenda. Ngihlangana naye emhlanganweni wesibili uzokunikeza incwadi engixoshayo emsebenzini. Ngixoshelwa ikhampani ebithenga isikhathi la ekhaya. Akukho nolodwa usuku lapho leya khampani yakazwakala kulowa msakazo esikhathini ayingasithengile nolodwa. Nakuba inarrative eyinikezwa abezindaba nabantu nje in general kwakungazi ukuthi ngasebenzisa uhlelo engangilwenza noma inhlelo engangizenza ukuthi ngidayise ama-services ayenziwa ikhampani yami. Kwakungelona iqiniso lokho and bayakwazi futhi lokho. Ngamanye amazwi wawungangena completely nje umsakazo ekuthenini wawungaze kufike ukuthi ungihlanganise nabantu bekhampani nebusiness engahlangani nomsakazo, okwakukuthi nje kuphela ibusiness ithenga isikhathi emsakazweni. And yes, ngiyingxenye yomsakazo kodwa ngiyi-independent contractor, and umuntu oyi-independent contractor banayo i-right ukuthi babe nenkampani noma bahwebe ngaphandle komsakazo as long as leyo nto ingenayo i-conflict of interest emsakazweni. So-ke njengoba ngigcine ngihambe nencwadi termination of my contract bekufanele ngiyibuyise ngosuku olulandelayo, ngithe ngingakayibuyisi kwasho ukuthi kuzo lezo nsuku ngangikade ngihlela ukuyokwenza uhambo nomntwana wakaphinda ngene. So kusho ukuthi kwakulokhu kuseyinhlelweni nje obviously ke because it's a high profile interview. Awuyenzi nje kuba ukuthi uyamema umuntu, kwakuba ukuthi progress manager uyazi and the entire team okuyena sasihlela nayo. Kuba ukuthi ke ihhovisi likamntwana lalizoconfirma ukuthi umntwana uzoba available nini. Zothola ikholi ke ngosuku olulandela usuku engixoshwe ngalo ukuthi ilete ngicabanga ukuthi liwu secretary noma uPA kamntwana kaphinda ngene confirming ukuthi umntwana uzobe khona ekhaya kwaphinda ngene. So ke selukhona usuku kwakuzoba nje kuzo lezo nsuku phuthume ngitshela u-acting program manager ukuthi hey nali office likamntwana seliconfirmile ukuthi umntwana uzobe khona kwaphinda ngene, so singakwazi ukuthi sifike sizokwenza le interview because kwakuzoba i-interview ke engajwayelekile. Obviously intention yohambo ngikhumbula ukuthi bekusukubheka impilo yomuntu nje yonke, his evolution kuyona yonke into. Ungakhuluma ngecareer yakhe, ukukhula kwakhe, njalo njalo nomntwana wakhe. Kwakuzoba ukuthi ubanzike umntwana kodwa kwakuyoba ukuthi siyobona ukuthi kothatha isikhathi esingakanani, even if it means ukuthi iyadlula esikhathini esejwayelekile. Sizobuya nayo leyo information and then siyigcine kuma-archives. Abesethu program manager umphathi omkhulu usemhlanganweni kodwa ngizocela ukubuya kuwe ngikutshela ukuthi ithini impendulo yakhe. Obviously because angikufanele ukuthi mina ngibuyisele impendulo kulabayana okuyena abasihlelelayo ngale ekhaya kwaphinda ngene. Angisekho-ke mina ngithi sengixoshiwe, so kufanele ngithole iseluleko kubaphathi ukuthi ubanike okuyena abazomjuba ukuthi ayokwenza leyo interview. So ingabuyileke impendulo yokuthi ngiyothini kulabo esihlela nabo ngale besihlela nabo ngale ngovisile likamntwana. Hayi ngibone ukuthi umphathi uvele waphuma emhlanganweni wavele warelease i-media statement. Khumbula ukuthi incwadi angakayibuyisi, kushuthi akazange sangilinda ukuthi ngiyibuyise. Wavele wakhipha i-media statement eshoyo ukuthi hayi sengixoshiwe emsebenzini, wafaka i-announcement ku-WhatsApp group yasemsebenzini. Ngeke ngikusho okuningi okwenzeka ngaleso sikhathi, kodwa ngingasho nje ukuthi indlela eyatreateka ngayo yonke lento yokuxoshwa kwami usungayibona ukuthi ibi unfair kangakanani. Ngenza nje ulive
ku-Facebook ngalo lolo suku later ngalo suku ngizama nokuthi ngingakuvezi ukulimala enginakho ukuphatheka kabe enginakho nokuquestion indlela yonke lento eyenzeke ngayo ngoba ngangifuna ukuyinikeza isikhathi ukuthi ngikwazi ukudila kahle ngiprocesse kahle yonke lento ngendlela eyenzeke ngakhona okwami nje ukuthi ngi-informe nikwazi ukuthola kumina ukuthi yes indeed hayi isiyehlukene ke sesehlukene ngeindlela nomsakazo obukade umqashile nikade musebenzele iminyaka emingaka futhi ngingakaze ngitholakale nginephutha ekusebenzeni kwami in every day of my performance and every day of my business ekusakazeni kwami akukaze kube khona lapho kwatholakala ichashaza khona kodwa kwadinga ukuthi ngikwemukeleke ukuthi ayinama kunjalo nakho lapho esikhona manje kusho ukuthi ke bagcina bejube insizwa umfuka Njomani ukuthi kube uyena oyokwenza leya interview nomntana wakaphinda ngene ngizoma lapho kwanamhlanje kulolo daba kunama emails ke ngagcina ngiwathunyeliwe ayekade ekuveza ukuthi impela ubekade ene pressure ngakanani umphathi omkhulu kulensizwa eyayifuna ukuthi ngikhishwe emoyeni ama-emails empeleni yayiwathumela usuku nosuku ukuthi kanti ngixoshwa nini amphendule futhi umphathi omkhulu every day lensizwa send i-email izomphendula amtshela ukuthi ngicela ukuthi ubekezele kancane kufanele size sithole into ebambekayo sizokwazi ukuthi simxoshe sithi mangabe siba nesizathu ukuthi siyamxosha sithi nakho kubambekayo wehlale njalo ke emphendula ke kanjalo bephendulana kanjalo so ke angazi ke noma wagcina esitholile inisizathu ngoba kimazange sishiwe isizathu ngaphandle kwalesi sizathu abasibhalayo angazi ke noma isona zathu esasanele yini kodwa umsakazo awuzange uphinde ukhulume nami lo bengikuwona okuyona ebengisebenza kuwo inhlangano enkulu umsakazelo okuyona umqashi naye kazizi ngithumelele lutho emva kwalokho ngisho ke insuku engangade ngiyisebenzile angikaze ngize ngikhokhelwe noma nginikezwe iholo lalezo nsuku akukazi kube khona i-communication nje kusukela ngaleso sikhathi ngingakho ke sesifike lapho ke manje njengoba ngeke ngakuveza ukuthi isikhathi lesi sokuthi ayike sibamemele enkantolo asixabene nomsakazo ngiwuthanda kakhulu ngiwukhonzile kakhulu futhi management ekhona njengamanje ngiyihlonipha kakhulu noma abanye babo ngingabazi kodwa abanye baphethe njengamanje abantu engibaziyo futhi abantu engibaziyo ukuthi bamnene kangakanani angixabene futhi nawo umsakazeli womphakathi okuyena owumqashi akucatshenwe kodwa nje kuwukuthi lezi zinto engiyibalile inkantolo iyona engakwazi ukuthi isivezele nathi ukuthi cha yalusingatha kahle noma umqashi walusingatha kahle lolu daba kuzokwazi ufika lapha engixoshwa khona njengoba ngisho nje ngithi akukho nengake ngakuthola emva kwalokho ngisho incwadi nje eshoyo ukuthi ke mhlawumbe eqhamuka kwe-HR echazayo ukuthi imali yakho noma umholo wakho lobu kweinsuku obukade uyisebenzile zona uyithola kanjani akakaze ngize ngithole lutho kantolo kufanele ukuthi sichazele ukuthi hayi nakhona lapho futhi kusasohlelweni inkampani okuyona engiqashile akukho wrong ekwenzile esimene esikanjalo uma ngabe sengithole umbono onjalo oqhamuka enkantolo kusho ukuthi nami ke kufanele ngibe sengiyaxola enhlizweni yami ukuthi cha kusho ukuthi mina nje ngangenalo ulwazi ukuthi izinto zayihambe kanjani kodwa kusho ukuthi kahle kahle izinto zihamba kanje so that nabakhona nabasele abaqashiwe lapha bayokwazi ukuthi yilena indlela umqashi wethu ayayisebenzise mangabe kukhona inkinga ezivelayo kumsebenzi wabo ukuze nabo bazi kodwa uma kuukuthi abenzanga ngendlela eright bese ke bayithatha phela nabe responsibility so kakuliwa ukuthi nje kuphela ukuthi inkantolo iyakwazi yona ukulalela inhlangothi zombili bisinikeze isinqumo ukuthi hayi thelezi kuhambe kahle konke akukho kube wrong
xola ndoda noma mqashi awuzange uhambise izinto ngendlela, take a responsibility. So yilokho nje bafowethu, ngakhulukazi ngoba ngilivezile lolu daba ukuthi sisemalungiselweni ukuthatha siluyise enkantolo ukuze lezi zinto lezi zibe ventilated ukukwazi ukuthi kube khona ozoyithatha responsibility. Nami ngithathe responsibility ukuthi hayi no, ngiyabonga ukuthi ngendlela okuhamba ngayo nakho ukucacisa ukuthi cha kukho lapho ku wrong khona, umqashi aba wrong khona, yimi nje engangi wrong ngedwa, nabo futhi makuthi khona lapho babe wrong khona bayithathe responsibility yabo.